Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza imisho. Iyini imisho? Imisho iyizingcezu zenkulumo ezihlanganiswe ndawonye. Uma ungazazi izingcezu zenkulumo, kusho ukuthi awuzukuyazi imisho, ngisho singakufundisa size sikhale. Nanoma kunjalo-ke, kunamavidiyo enziwe phambilini amathathu athinta izingcezu zenkulumo. Uma nje ungaya kule channel ethi The Curriculum Breakdown, uzothola amavidiyo amathathu. Eyokuqala ikhuluma ngezingcezu zenkulumo part 1, eyesibili ikhuluma ngezingcezu zenkulumo part 2, bese kuba khona ekhuluma ngesichasiso kanye nendaba echazayo. Ungakhohlwa ukusubscribe. Zingakhi izinhlobo zemisho? Zintathu. Umusho oqondile noma omkhulu, umusho ombaxa noma onxube, umusho omagatsha noma omagatshagatsha. Onjani umusho oqondile noma omkhulu? Umusho wodwa. Onjani umusho ombaxa noma onxube? Imisho emibili. Onjani umusho omagatshagatsha noma omagatsha? Imisho emithathu kuya kwengaphezulu. Ake siphume esiZulwini siye kwezinye izifundo. In agricultural sciences, we say a pig has a simple stomach, hence it has only one stomach. So is a human being in life sciences because it's only one. In agricultural sciences again, a cow has two stomachs. The first one is called a simple stomach. The second one is called a compound stomach. Since there is no animal that has three stomachs, otherwise we would have said that stomach is a complex stomach. I hope this analog is going to assist you to be able to make a connection between what we have in languages and what we have in other subjects. Asiphumeni esingisini nakwezinye izifundo. Okwethu isiZulu. Asiqhubekenike. Iye ngilalele uMasoko kanye noMabhengu Zuma uma ngabe sifundisa. Sinayo enye iproject yethu ebizwa ngokuthiwa usicacisela abafundi. Lapho ke sisuke sifundisa abafundi ezifundazweni ezimbili, eMpumalanga kanye naseGauteng. Besivamise ukusebenza nabafundi baseHertsibande eMpumalanga kanye nabafundi baseJohannesburg East District. oMasoko kanye noMabhengu Zuma bebaye bathi imisho ifana nse nesihlahla. Siyasazi sonke isihlahla. Isihlahla sinezimpande, bebaye bathi izimpande izingcezu zenkulumo zonkana.
isiqu sesihlahla umusho oqondile noma omkhulu. Isihlahla sinebhaxa noma sinamabhaxa amaningi. Ibhaxa yindawo lapho kuhlangana khona amagatsha amabili. Ngakho-ke ibhaxa lesihlahla umusho onxube noma ombaxa. Siyasazi sonke isihlilingi angithi. Loko ngolimi engingalwazi noma luyisisuthu kuthiwa yiketi. Siyayazi iketi angithi. Kusetshenziswa ingxenye yesihlahla ukuze kwakhiwe iketi noma isihlilingi. Angithi bese ke kusetshenziswa ke isidubulo senjoloba. Angithi siyayibona ke lengxenye yesihlahla ukuthi iba kabili iqale kube indawo eyodwa bese ke kuba noma sithi ugodo olulodwa bese ke lihlukana phakathi bese ke sesifaka ke isidubulo senjoloba noma isidubulo serabha. Uma amagatsha asemaningi kakhulu singathi lokho kungumusho omagatsha noma omagatsha. Ake sithasisele. Uma sikhuluma ngomusho oqondile, sichazile phambilini ukuthi sikhuluma ngomusho owodwa. Sichazile phambilini ukuthi sikhuluma ngesiqu sesihlahla. Ngakho-ke siya ezimpandeni zesihlahla siyothatha izingcezu zenkulumo. Imvamisa umusho oqondile wakhiwa izingcezu zenkulumo ezimbili, usobizo kanye nesilandiso. Ake senze isibonelo. Umusho wethu ungama ngalolu hlobo. uNozipho uyageza. Igama elithi uNozipho lingusobizo. Luwucezwana olubizwa ngebizo. Igama elithi uyageza liyisenzo. Ngoba leli gama lingena ngaphansi kocezu olukhulu olubizwa ngesilandiso. Uma sithatha imisho eqondile noma emikhulu emibili siyihlanganise ndawonye ngesihlanganiso okuwucezu lwenkulumo. Bese le misho masiyihlanganisa ndawonye yakha umusho ombaxa noma umusho onxube. Chaza ukuthi uma sakha umusho onxube sibuyela esilulwini sethu siyotapa olunye ucezu lwenkulumo ngoba sithe uma ngabe sikhuluma ngesihlahla izingcezu zenkulumo ziyizimpande. Yilapho sibuyela khona siyothatha olunye ucezu lwenkulumo bese sakha umusho onxube. Ake senze isibonelo. uNozipho uyageza, umusho wokuqala. Owesibili singathi uNozipho uyagijima. Alingane mabhungu namatshitshi kuthi angihleke ngoba akekho umuntu owathi egeza ebe egijima. Asiphumenike lapho. Nawu umusho ombaxa noma onxube. uNozipho uyageza kepha uyagijima. Noma singathi uNozipho uyageza futhi uyagijima. Noma singathi
uNozipho uyageza kanti uyagijima. Noma singathi uNozipho uyageza yize egijima. Noma singathi uNozipho uyageza anduba agijime. Masibuyeleni esilulwini sethu siyotapa ezinye izingcezu zenkulumo ukuze sakhe umusho omagatsha noma omagatsha-gatsha. Sizotapa isichasiso kanye nesikhanyiso. Kubalulekile ukuthi siyazi imisebenzi yezingcezu zenkulumo. Sazi ukuthi ucezu lwenkulumo ngalunye lwenza msebenzi muni. Ake siboneke. Nawu umusho wethu omkhulu angithi besithe uNozipho uyageza angithi. Ake siboneke ukuthi uma ngabe sesifuna ukwakha umusho omagatsha siususela kulomusho senze njani. Sithe sizosebenzisa isichasiso nesikhanyiso angithi. Ake siboneke. uNozipho omuhle uyageza njalo ekuseni. Lowo umusho omagatsha-gatsha. Yiziphi izingcezu esizifakile? Sifake isichasiso saphinde sasebenzisa isikhanyiso. Ake mhlambe sithi ke manje yimapha amagama ke ngoba amagama ebesiwasebenzisile ekuqaleni abethi noma ebethi uNozipho uyageza. Sisebenzise igama elithi omuhle, sasebenzisa igama elithi njalo, sasebenzisa igama elithi ekseni. Ake sichazeke. Lawo magama siwasebenzisele ukuthi sakhe umusho omagatsha-gatsha. Igama elithi omuhle liyisichasiso ngoba lichaza usobizo. Okubalulekile kufanele uma ngabe sesilichaza leli gama sibuzwe umbuzo sisho ukuthi lingumshwana ochazayo. Kungani sithi lingumshwana? Sisho ngoba alikwazi ukuzimela lodwa. Angeke nje uqhamuke manje uthi omuhle na kanjani kuzoba nemibuzo. Ngizobuza ukuthi ukhuluma ngobani. Ngakho ke ngoba singeke salisebenzisa lihamba lodwa kufanele lihambe nosobizo lowo elimchazayo. Ngakho ke sithi lingumshwana ochazayo. Igama elithi njalo lingumshwana okhanyisayo. Angeke legama uthi lingumusho ngoba angeke lasebenza lihamba lodwa, lingeke lanikeza umqondo ophelele. Lingumshwana okhanyisayo. Igama elithi ekuseni nalo lingumshwana okhanyisayo. Ngiyathemba nihlomulile. Uma ngabe nifuna ukubuza imibuzo seniyobuza ke. Asibonge ningakhohlwa ukusubscribe. Okuzolandela ke manje iphepha lokuqala. Ake ngisho kanjalo ngiyezwakala nje ake ngiyibeke ngalohlobo. Okuzolandela ke manje sizosebenzisa isibonelo sombuzo wesihlanu ephepheni lokuqala. Sizosebenzisa isibonelo sephepha elimayelana nolimi lwasekhaya. Siphinde sisebenzise iphepha eliyisibonelo solimi lokuqala lokwengeza. Siyabonga ningakhohlwa ukusubscribe.